izwi ube nesikhathi esu-30 minutes noma i-1 hour. Mina bazalwane akekho umuntu ongangitshela kanasikhathi sezwi la. Abantu bashayiswa zimoto la ngama-cellphone. Beyihlalele mangambuza njengoba uyibhekele mangaka ama-hour ngathi ngina 4 hours esefonini. Bahlulwa i-1 hour yokufunda izwi, i-1 hour yokuthandaza. Lezo save impilo yakho usuku lonke, i-1 hour. 1 hour. Yilezo zinto kumele ube nazo ekuseni uyavuka, uyathandaza, ufundiswe bese iyaqala iprogram yosuku. Ntambama sibekele isikhathi. Le khaya kuyathandazwa ngo-7 ntambama, wonke umuntu akabesela uthandazwe ngo-7. Laba abangaka badinga bafundiswe ukufunda izwi likaNkulunkulu, bafundiswe ukuthandaza, bafundiswe ukuphatha uhlelo. Lapha ekhaya nizeni sakhonza ninodwa. Wena uzophathiswa, wena uzoba u-MC, ahlabelelise, athandaze, anike izwi lomunye. Laba abanye bafakazi bonke bele bafakazi 1 minute 1 minute 1 minute bonke. Uyabafundisa ukuba ne-order yokukhonza. Bangayithuki lento seyila endlini, bakujwayele futhi athandaze umtshela iviki lisaqala ukuthi ngolesini uzophathiswa. Namhlanje thandaza ulungiselela ukuthi ngolesini uzosiphathisa. Khona azoyihlupha ayolipheqa iBhayibheli ayolifuna, ayofuniswa azonikhonza ngalo. Uyabajwayeza empilweni yakho. Nokuthandaza ukuthi wena uzoba u-MC ayilungiselele. Angithi ukukhulu kalula lento iphakathi kwakho. That is why ingane zabazalwane zilahleka. Manje nje yakhula iyazi yonke lento iphuma ngomnyango. Ngoba lento ayifakwanga kubona. Kunokuthi ifakwe kuliwa nazo ziphume ngomnyango. So yinto emele siyifunde njengabantwana bakaNkulunkulu. Sanibonani. Amen. Kodwa ngathi kuyaxoxela. Jesus. Amen. Amen. Impela nomhlabazana indaba yokuvuthelana ngomoya isize ngalutho. Ngoba akusizi ukungakhuli. Uyazi umuntu oyisidalwa abantu bashenya into kuyena. Bathi ukhula ngekhanda. Uyazi umuntu mayiphazamisekile. Bethe akakhulu umuntu ukhula nje ngekhanda lodwa. Umzimba nje mncane akakhulu akhombisa ukuthi yakhulu. Unekhanda engaka lemsini. Uzohamba kanjani umuntu onomzimba omncane osindwa ikhanda? Ngoba funa phela udokotela zasho athi hayi amathamba ayaqina, kuyabonakala ukuthi khona okwenzakalayo, kuyahluma kuyabonakala ukuthi kuba right. Uma bazalwane nina ningafundanga wazala ingane, uyayikhulekela ingane ukuthi impilo yala ekhaya ukuthi akufundwa la ngizalwa khona. Kodwa nina njengoba nginizala senihlangene noJesu, sekumele nina nifunde umsebenzi wakho ukuba thandazela. Angazi noma sezwana bazalwane. Noma ngabe uzalwa umzali onizalele ekhaya, mina ngingane esi-8 enganeni ezu9 ekhaya. Akho ngisho yedwa semshadweni kule 9 engizalwa kuyona. Noyedwa. Sonke sineyibongo. I3 inesibongo sayo. Nathi siba u3 sinesibongo sethu. Abanye abawu2 banesibongo sabo, noyedwa unesibongo sakhe. Kodwa mase kufika kuwe, wena olwayo ukuthi lento ayenzeki, basopha lokho uzalo. Kwakwenzeka ukuthi into njengaleyo yehle la ekhaya ukuthi ingane iphinde izale njengawe. Zizalela ingane ekhaya. Hayi ngoba uzobulwile, ingoba kuzobe kuthandaza wena ukuthi lento yokhondolo lakithi ayingezi la endlini. Uyayikhulekela. Siko sakumkhuleka wakho ukuthi akungenzeki la ekhaya. Kodwa kuphi emthandazweni. Alibonke igama lenkosi. Amen. Yikho ke bazansithi nina nani nabantu abasha. Wena usuke usuyikhulekela ukuthi mina ngikhulele ekhaya labantu abazalele ekhaya. Nawe ukwazi ukwenza igame eyodwa yakini. Awukwazi ukwenza igame eyodwa. Futhi ayikho into engidina njengalento abayibiza ngokuthi iphuthu ukuzala. Akulona iphuthu ukuzala. Umuntu onephuthu umuntu odlwengiliwe. Akekho nje umuntu oshelwa umuntu ame amqome. Bavumelane, amfonela athi akeze endlini yakhe. Yini into ongayilanda endlini yomfana? Yini nje into ongayisukela kini usugezile uthi uya kumfana uthe efika endlini uyolandana. Uyolanda lo uyifunayo. Uyolanda yona ingane ngoba iyona into ahamba ehlenyuka naye esola umuntu azomnika ingane. Afika kuningi athi phatha nansi ingane hamba nayo thwale ngesisu. Sengikhathele lokhu itholwe mina ngathatha ingane lo hambe nayo. Iphutha lelo. Akulona iphutha le yinto athi uyifuna ubuyoyilanda. Sukoyilanda mase uyithwalile kumele ungakhali. So ke impilo bazalwane ukuthi uma umzalwane zijwayeze ukuba semkhulekweni ikhulekela impilo yakho yonke into. Ingixolele ke mangikhulume kabazalwane angina choice nekhuluma iqiniso ngoba kufanele siphile la ekholweni singateteni. Lana sidinga igcwala itulo, lana sidinga sigcwala umoya kaNkulunkulu. Umuntu ongamazi uNkulunkulu athi hayi sangisondile ngiphume efaith mission enzansi. Ngicela ukuzala kini. Into esangifuna sangifuna uNkulunkulu wenu. Ngimbonile wala ngikhonza khona. Akayenzi lento sangithangize phakathi kwenu.
mina bazalana ngifuna ukubiza abantu abazokhulekela mina bazalana ngifuna abafika umuntu ogula ngihlalele phansi babufaka ukukhulekela abantu abagulayo mama Sibuko usuka umkhulekela abantu into ezodala ungakwazi ukusuka umkhulumela abantu ukuthi nisuke nixabene nomnyeni wakhe ekseni ngeke ukhulekele umuntu ngoba uzokhulela umuntu angaphili uma nisokade nithukana ngeke azaphila umuntu ogulayo ayikho ingxaki ekukhulekela umuntu akudinga izandla ezispecial mina ngezandla ezifana nezabantu bonke inkinga ukuthi umi kanjani umulale nale micabango yakho wavuka ekseni igcwele yona ayikho into ongayithandazela umuntu aphile udinga ube right ukuze ukhulekela abantu akudinga ukuthi nalo ngisume ngikhulumela abantu kuze kuthiwa hayi ubaba ukhona namhlanje inkosi yami ngithi angisumasango mina ngisumprofeti ngiyena masango okwakwazi ukuthi kufuneka kuze kube khona masango uNkulunkulu kaBaba masango mayengekho phela le nto yokuthi kuze kuthiwe uNkulunkulu kaBaba masango yayingashiwe sakhona Okay. yashiwe sengasekho ngithi babe ngasekho yena kwakufanele kube uyena nje obeka izandla masango athi kubani washona uthi angashona kodwa kuthi akekho wenza lento ade yenziwa uMasango kwaqala kwathi uNkulunkulu kaBaba masango uNkulunkulu kaMama uMeana ngoba bona abanaNkulunkulu uNkulunkulu ababegabe ngaye ushonile umnikazi wakhe sasikwazi ukhonza uNkulunkulu kaBaba ufako la ukuthi ngoba ufaka akekho sekufanele kungekho baba ufako othandazo uNkulunkulu kaBaba ufako thina sinaNkulunkulu sinaNkulunkulu sonke Amen. Amen. amen Amen. cishe kodwa ngiqedile lo ngifuna ukusho nje lezi nkayi bazalwane Amen. ukholwa kwesiphi fana noma uzofakaza ayixoxe inganekwane phela umfakazi awunonga ukuthi sizwe ngathi kumnandi into oyixoxayo ubeka udaba nje uqonde kulo nje uthi ngqo hayi bazalwane sengihlangane noJesu usathola lokhu nalokho akhuthuza lokho hayi bazalwane ngiyayizwa indlela kuyahambeka thina sibenjalo ensindisweni uthi uqedile ukufaka angikhulume nje bangiphumela umsebenzi wenkosi uthi uyafika uthi uzobika ukuthi akuthiwa wakholwa kodwa wena ngoba ngiyashumayela kusho kanjani ukuthi ngangakholwa ngiyashumayela nje ukhona umuntu oshumayelayo ungakholwa hayi kwazi wena kuthiwa wakwaqala nini ukukholwa wena moyibuka wena uyakholwa wena moyibuka umuntu okholwa njengawe angazi noma ngiphendule ngithi yebo noma ngithi cha ngoba uhlala odabeni uqonda ukuthi ngo uma indaba ingakalungi ayikabi njani ayikabi hayi bazalwane ayilunganga sidinga umthandazo akwenzakalanga sithandazile kodwa akwenzakalanga amen hayi namhlanje ngisho ngithanda kahleke namhlanje siyakhonza impela haleluya naku bazalwane ngiyakholera ngikhuluma iqiniso ngoJesu mina noma ungafika ekseni ngiyasmile bengivulela umuntu emnyango noma ungafika ntambama ngiyasmile uyazi ukuthi ngasizwa yini ngasizwa ukuthi ngiphoxeke ngokwenene ngo-2022 njengoba ngisho ukuthi ngake ngaba nonyaka engangidle ngawo amapentshisi ngoKhisimusi bonke abantu benza ukudla mina ngizodla amapentshisi ngabona ukuthi yayiqiniso ukuthi angisimngani kamuntu so njengoba ngasimngani kamuntu angidingi ngincike kumuntu ngidinga ngincike kuJesu ukuze ngizophila ngiwuJesu khuluma iqiniso lokho esimuzodla kanjalo ngomapentshisi hayi khululekela futhi ngabona ukuthi ayikho into engayenza la kwalibekwa kwakune-conference ngangiyenze ngifike ngilalele ngibuyele endlini ngiyoyivalela mina ngangihlala ngingaphumi ngithi uma ngiphuma ngizoya kwabantu ngoba uma wawajwayeza ukuhamba udla kuzophakwa la ucabange ntambama ukuthi angiye komunye umuzi futhi ngiyozama khona ukudla nangakusasa uphinde ucabanga ngomunye futhi ukuthi ngizovuka ngiyodla kwabantu kodwa ngiqoqe nje ukuthi ngoba akukho inkosi ayingibulalele endlini kodwa ngabona isandla sikaNkulunkulu singilola yazi sengiqedile yonke lento seyadlula bafaka khona into ebiyenzeke bengithi mangimuza uNkulunkulu ethi ngangifundisela kuyamba ukuthi akana kudla ngangifuna uyizwa ukuthi injani ipheni yomuntu ongadlili injani ipheni yomuntu mayethi ingane ayiyanga esikoleni abanamali ngangifuna uyizwe ibe kuwe kunjani ukuze ubuhlungu so ngakufunda ukuthi ipheni yomuntu uthi mayikhuluma ngento ngizwe ukuthi ngiyayazi lento adlula kuyo ukuthi kunjani yebo uzothandaza kodwa inkosi idinga ufaka isandla wena yenza wena ukuthi ufake isandla ngesikhathi uqinisa isandla elimala ethi nabazalwane abanandaba azahamba ayezangomela ethi nabazalwane ababenandaba noma umuntu enenkinga alibonke igama lenkosi yaqinisa mina bazalwane ukuthi yilwe lempi yakho yokukholwa yilwe impi yani ube likholwa nje icaca indaba yakhe ithi gelekeqe izinto ezingakaphumi zilwele iphume kuwe ngoba mazingaphumi njalo sohlala sinenkinga la ekhonzeni yakho yokuthi khona into ehamba ivele ngawe noma singazi into yakho noma umile neyazisho noma wena ungashongo ukhonza uqeda kodwa umoya yasho ukuthi khona into esele la kuwena
ikhona into ongakazi uyixoxe wena noma ungatshelanga muntu kodwa yona iyazisho ukuthi ikhona into esele ngawo ngoba noma ngathiwa sewuhambe wazi wakujwayela ukuba iqili wokufihla izinto kodwa ihamba izivele ukuthi kodwa wena nje ikhona indaba ngawe engacace engaphilile noma ungashongo lutho alibonga igama lenkosi Amen. Hayike asifundeni izwi lenkosi ke khona nizoba muhle phakathi kwenu